Omakhelwane bathi bagcina ukubabona laba ngoLwesine kwathi ngesonto kwezwakala iphunga elibi eliphuma endlini. Abakutholile emva kwalokho kubashaqile. Thole igrill ingakakhiwa, umnyango ungakakhiwa, and then ngaphusha ngangena phakathi. Mangena phakathi ngabona Thando bamkhave ngelo ngeplastic lemnyama la elo alele ngelo ngebuso. After bathethe isidumbu kwatholakala ukuthi nalumfana wakhe naye ukhona lapha naye bamende the same thing, but yena bese kamoshakale kakhulu. Umndeni ufuna izimpendulo. Siphatheke kakhulu kabi ngalendlela le singathi ukuthi sidothini kusimo lesifana nalesi, ukuthi siluze singalendlela lefana nalena. And njengoba ngiye ngasho ekuqaleni ukuthi asikoloti umuntu, ngabe bekunomuntu lesitomkolota besizothi maybe angathi futhi. Kubikwa ukuthi amakhanda alaba ababulewe abesongwe ngoplastiki. uMaseko utholakale enezibazi zokulimala emahlombe, kwathi indodana yakhe yatholakala inamanxeba okugwazwa. Amaphoyisa asaphenya. Sivule amacala amabili okubulala ngemuva kokuthi sithole izidumbu eziwu2, isidumbu somama nesidumbu sendodana. Umphakathi usucelwe ukuba usize ngolwazi ongaba nalo ngokubulawa kwalaba ukuze kuboshwe abasolwa.